Umfethu enginaye la igama lakhe uMakhenika wenhliziyo. Nibahle kakhulu uma nisiphophotile ngoba nokufa kuyaduka mabekuthumile. Omunye kwandonga zimnyama ushaya isifuba uthi yena ngaphandle wabulala umlungu eshingune lalisiphaqulile. Ngoba nigcine ningasabonani uma senizenzile. Abanye benu ngafunga ondle besikhanyilanga uma nilwa nodwa impi yomhlaba. Manguni niyazi nthi lobuhle nibutholile kuningi ukunilahlekelile. Lokho kwaholela ekutheni ngishilanga liqoka unganikhulumisi lithi lona. Licasula ukuthi nina nikhazimula ukudlula lona noma liphelezelwa imisebe yalo. Ukuba ubuhle kwakuyisikhungo semfundo ephakemene nananiyothwesa uziqu ngisho ningafundile. Nifana nembali ehlume eduze komfula nokukhula ningacheleliwe. Ubuhle benkosazana. Ungukapteni umholi weqembu labafazi bomkhuleke endaweni. Inhlabathi noma ingagcwala isifuba uyigqilaze kakhulu inyathela ngabantwana. Unephimbe limnandi ngiyafunga kwakungaphindwa kathathu ukudilika kwendonga zeJericho mawungahlabelela. Ungamangali mawubona ilanga likukhanyisela ehlobo yobuyogcotshwa njengembali yokuqala eyabunjwa ngenhlabathi. Ngawe ngiyakwazi ukunambitheka kwewayini lasekhana kwena ngabona uEva. Hlalani phansi nginiphe umlondo ngonyaka bantwana. Ungudokotela wokuqala kwaZulu uyo walapha amanxeba esawathola empini yasesandlwana. UNdlunkulu wokuqala engakafika uQueen waseLondon. Utete sabafazi endaweni ihlanzekile inkosazana uyokhulekela imvula entabeni. Uma ngempela wesifazana abunjwa ngesandla sendoda kushuthi bukhona ubudoda kowesifazane. Nina nabunjwa ngenhlabathi yaseKhenana izwe lesethembiso. Abanikazi bothingo makhosazana ningumzila welanga niqonda kangcono ukukhanya. Izimbali sijabulela ukubizwa ngani nina nani lamaZulu ngenkasimulo. Nina ningomasina azikhwahlele abantwana nibathwala nisikhulisele uma befana bazilele. Uma benibiza ngezimbali niphike. Nina zizona izimbali. Nina niyihelebina umholo wezimbali zasePerisia. Kwimvelo umfire nomthidari bakhotha makini hey ningumsedari inkosi yemithi. Uma kwenzeka benifanisa nelanga niphike. Nina nilona ilanga ni ukukhanya okuphakathi kwelanga ngoba nelanga limnyama ngaphandle kokukhanya okuphakathi kwelanga. Ni thaphuka okudlula imure niyinadi nenza amafutha nephungela imnandi. Namanje izibungu saba bazobuhle beni makhiwane. Izibalo zithi mangihlanganisa ubuhle beAfrika neMelika kuphuma nini. Muva nje ngizwa kuthiwa banibulala kodwa abahlangane nesicubuzeni ekujuleni kumhlaba bazibize ngegolide ngoba nibahle kakhulu makhosazana. NguMakhenika wenhliziyo. Sengifuna le ntethe manje la kakhulu. Le ntethe wenza ipressa la.